Ezamba phambili indaba namuhla be-ANC babhikishe emahhovisini eqembu Emusa Dladla. Uqolwe indodla zemali ethenga indlu ku-Facebook, kanti bekutela umakhasana kwesicathamia emsinga. Nazi indaba ze-1KZN TV nifundele uphilano kacebe okhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Amanye amalungu eqembu likaKhongolo sekungaphansi komasipala uMhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal amashela emahhovisi alenhlangano esifundeni Emusa Dladla uyozwakalisa izikhalazo zawo ngemphumela yamagama labo abazomela lenhlangano okhethweni lohulumeni basemakhaya oluzayo. Ekhuluma ke neziko lezindaba omunye lamalungu uJulius Zungu ngesikhathi ke kuqhubeka umbhikisho emahhovisini alenhlangano edolobheni eMpangeni uthi bafuna kushintsha igama lozomela lenhlangano kwesobukhansela kwazise leli libuyile igama elikalowo ongazange akhethwe ngo-elethu. Amanye amalunga kaKhongolo sekuward amathathu angaphansi komasipala uMhlathuze okungu-Ward 4, Ward 12 kanye no-Ward 24 amashela emahhovisi esifunda Emusa Dladla ngenhloso yokuthola izimpendulo kanye nezisombululo ukuthi-ke kwenzeke kanjani ukuthi umphakathi ufike uvotela umuntu ozobamela emawadini akhethwe ngo-elethu, kodwa-ke kube sekuyavela ekugcineni ukuthi-ke sekuyigama lomunye umuntu alivelayo laba basabiseke ngokuthi-ke bazoligodla ivoti labo njengoba-ke kuyiwa okhethweni mhlalulunye kulwezimi. Bayikhala ukuthi nje asimdingile lo muntu wangema leli khansela ngema ikhansela liphinda akasidingi sika lo athi simcekile ucebe ekhulu uthoko umphakathi wonke utheke kumvotele iyabhidla ke-ANC lesiqala phansi ngisuka phansi e-ANC siciciyela silontsha kudatabase ingavumi ku-Ward 12 esikhaleni nakhona-ke bakhala esilile esifanayo njengoba-ke bayakhetha uSiphamandla Sibiya, kodwa-ke uma sekubuya amagama kaliveli-ke igama lakhe kuvela-ke elikaThembelani Ntsele elingenile esalivotela thina igama likaSiphamandla Sibiya, igama elilethiwe igama likaThembelani Ntsele. Leli gama likaThembelani Ntsele alivelanga la ifaka lapha lifakwe umuntu. Lo muntu ke olifakile lelo gama lelo sifuna ukuthi aphinde asebenzise lawo mandla la okulifaka aphinde alikhiphe futhi ngoba lelo khansela lelo akusilona laseMadlankala. Usicelo Mazibuko wakuwa 24 ngaphansi koMhlathuze uthi-ke kucace ngokusobala ukuthi i-ANC ebukela phansi ke umsebenzi wabo bengamavolontiya njengoba kade befukuza bengena umuzi nomuzi benxanxa umphakathi ukuba uvote. Sifike saphuma sathunywa ANC ukuthi sihambe siyokhankasa sicampaign for abantu abazoba amakhansela. Sahamba sakwenza lokho satshela nabantu ukuthi bevotela ubani, sababeka abantu umphakathi waphuma as a collective wahamba wabavotela labo bantu labo. Kuthe mase kubuya ama results sajabula saba satisfied nathi ngalabantu labo bakhethiwe noma ngalomuntu okuyena obashaye bonke amakhanda yabo. Kuthi mase kuhanjwa sekumele manje amagama ahanjiswa ka-IEC sekubuya linye igama lomunye umuntu angase ngisho number 5 kulento evotiwe. Imizamo yokuthola ubuholi noma ozokhulumela isifunda seseMusa Dladla ayibanga-ke impumelelo njengoba kunobhala uthola igwala bakubikwe ukuthi-ke usavaleleke emhlanganweni nobuholi be-ANC esifundazweni, kodwa-ke ngaphambilini odabeni olufanayo ubuholi esifundazweni baveza ukuthi-ke ziningi izikhalazo ezifana nalezi ezibikiwe nabayozicubungula kahle-ke ngemumva kokhetho. Lezi-ke izindaba ze-1KZN TV, mina ngingoSamukeliso Ngqulunga beka ngisempangeni. Ukhali Sithuliso wesilisa waseVerelem eThekwini kulandela ukuqolwa kwemali ezinkulungwane ezingama-80 zamarandi phecelezi 80,000 wamarandi ethengiselwa indlu ezakhweni ezizide eziyimxhaso kahulumeni ekhonobhi khona eThekwini. Usicelo Mthiyane uthi wathengiselwa ngowesilisa indlu enkundleni zokuxhumana balandela yonke imigudu nongathi sekumele angene kuyona nomndeni wakhe. Wafica kukhona owesilisa phakathi owathi ngeyakhe lendlu futhi akakaze nakanye nje ayidayisele indlu. Yizo lezi zitezi ezimxhaso kahulumeni okuyiprojekthi yaqala ukwakhiwa eminyakeni engaphezulu kweyisikhombisa edlula la kufakwa khona abantu ababehlala ezakhweni ezimjondolo abashelwa imizi yabo kanye nalabo amakhaya abo adiceleleka phansi ngenxa yezimvula. Kamuva nje le ndawo isiphenduka inkundla yokukhwabanisa nenkohlakalo kulandela ukwanda kwesigameko zabantu abaqolwayo egameni lokuthi badayiselwa izindlu. Usicelo Mthiyane obehlala eVerelem uqolwe imali engu-80,000 amarandi ngomhla ka-4 August kubona lo nyaka. Umliso zibize ngophumlane othe uyi-agent nokuthe uma ebona umazisi wakhe wangafana negama amtshele lona. Umthiyane uthi emva kokukhokha imali esebenzisa umakhalekhukhwini wakhe imininingwane bisimveza njengonhlanhla ngidi. Emva kwalokho okuthema sekumele eyongena endlini akangaphinda mthola kumakhalekhukhwini wakhe. Ngele ndlu le 3119 kanti indlu umuntu uyangiqola yona so ngafica umuntu wayekhona ngaphakathi
uma ngifika umuntu wathi uyarenta phakathi ngidayiselwe umuntu indlu kanti indlu yangiqola kusiyona yakhe kanti umuntu ongiletha kuyona uthi uyi-agent yena uyi-agent umuntu lowo muntu loyo mase ngithi ngiyamfonela ngisamthola ocingweni mase kufanele ngizongena endlini emva kwalokho angiphindanga ngaxhumana naye mase ngithi ngiyamfonela ngisamthola efonini. Ongumnikazi wendlu uMzwandile Lukhuzo uthi sengokwesithathu ebhekana nalenkinga yokudayiselwa kwabantu indlu yakhe ngenxa yokuthi ube umuntu bematasa esifundazweni saseGoli kanye nase-Eastern Cape kukhona abantu bebehlala khona bebeqashile. Inenkinga engibhekana nayo manje la kunabafowethu abafikayo la abahlukahlukene abathi bathenge indlu so bengazi ukuthi bayithenga kubani. So sefuna ukuchaza abafowethu ukuthi indlu le eyami yena mnikazi obhekana nayo. So ukuthi benza kanjani angazi nami ukuthi eyiphi indlela abenza ngayo ukuthi indlu bayidayise without umnikazi wendlu. So semfuna ukuxwayisa ke nabanye abafowethu la eConopia ukuthi fanele babehamba babheke ezindlini zabo ukuthi kwenzakalani ngoba eminingi imikhuba enzakala ngesikhathi ungekho endlini yakho khona igilamkhuba ezithola ithance ukuthi sidayisa umuzi wakho ungekho. Kanti okhulumela umasipala weTheku umsa wakhe Mayisela uthi unxusa umphakathi ukuthi siqaphele isigilamkhuba wathi indlu yomxhaso ayidayiswa noma ikanjani wathi kuloyo suke segilekile kumele aqinisekise ukuthi udaba lakhe ulibika emaphoyiseni. Uma wena indlu ungasayidingi sondela phela kuhulumeni sakhe inhlaka zokuthi ke leyo ndlu besidluliselwa komunye umuntu. Uma kwenzekile ke kwaba nesimo la khona kuba khona ukudayiselana umhulumeni akasangeni lapho ngoba umuntu usuke seyidayisile indlu kuzodinga ukuthi ke uma ngabe uyidayisile indlu nase kuba khona uqolana khona lapho sekuthi ke wena obeyisisulu uhambe uyovula icala. Kanti kumanje uMthiyane uphila ngokufihla ikhanda emqashweni kaBesta emva ukuthi indlu behlala kuyona eVerelem eyidayisile ngebefuna ukuthenga iflat eConopia. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseConopia. Meya kamasipala umsinga maphakathi eKwaZulu Natal ubuyiswa Ngcobo uthi umcimbi wesicathameo singa wathi iminyaka yonke obubanje lenkundleni ezemidlalo iPhomoroyi uhlomiliso osomabhizinisi bendawo kanye nezokuvakasha nokuncebeleka. Umapholo obukusholo kungenkathi ke kuqhubeka kumncintiswano waminyaka yonke ohlanganisa amaqembu kaCothoza asuka ke indaweni ezakhele umasipala umsinga. Ubuye ngesasaso umcimbi wesicathameo obanjwa iminyaka yonke emsinga maphakathi nesifundazwe kwaZulu Natal. Ngonyaka owedlula uzange ube khona lo mcimbi ngenxa yomkhuhlane uCovid. Kulonyaka ubonakala uthakaselwa abaningi okubalwa kuba amaqembu kaCothoza osomabhizinisi bendawo kanye nomasipala wasemsinga. Imeya umasipala umsinga ubuyiswa Ngcobo uthi ubuyiswa lo mcimbi kanye nokuhlela ngesikhathi lakuleli liya okhethweni lohulumeni basekhaya bengasikho ukukhankasa okanye ukuthenga izinhliziyo zabavoti. Ngiyathokoza kakhulu kumakhansela angalesi sikhathi ukuthi lolu hlelo siluqale ngo2018 lapho khona sizibuyisa sithi kazibuye emasisweni inkunzi isematholeni. Lo mcimbikazi ke namhlanje siubona ukhule kakhulu njengoba nani niubona ibalazwe lonke liyawubona ukuthi impela imvelaphi yalo isemsinga. Khona manje amaqembu aCothoza aqhamuka ngaphansi kwesigodi ezakhele umasipala wasemsinga azwakalisa ukubonga ngokuqondanisa lo mcimbi osicathamia kanye nosuku lwezamasiko kuleli. Kuyindlela esayibona ingcono lena yokuthi yesikwazi ukuthi sibe nento sizoyenza nabo sikhona ukubaqoqa. Ngempela bayaqoqeka ke ngoba okuningi okwenzakalayo sithi sibuya khona emculweni sifike kuthiwe sekwenzeka ukuthi la kadeni ngekho baphephile bona laba basuke bekhona ngaphakathi. Babashayeke kakhulu ngoba bekufanele noma kufanele isiphume siye ukuyo promoter asikwazanga ngesimo sokuthi yonke into ibivalekile. Impela shayeke kakhulu ngoba lo mculo lona njengoba sizama nje iyona ndlela ezizama ukuziphilisa ngayo kodwa ke kuthe ngokuqubuka kwalesifo izinto eziningi zibe sezima sabe sakwazi ukuqhubeka nomculo ngendlela eyona. Kanti elinye lamaqembu beliyingxenye lomqhudelwano iMofire eliholwa ingqwele uAbson Khumalo uthi umculo woCothoza usuyisize kakhulu indawo yasemsinga njobe iningi lentsha belizibandakanya ezenzweni ezingalungile. Uyabona baba sike siphutha ukupractice nabo ke sixoxe kamnandi nje ngempilo yokuthi bakhule ngibatshela ukuthi kufanele bekhule kanjani
mina ngakhula kanjani mina ijela ngilazi lo ngasala ezindabeni ze-1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo ePhumoroyi eMsinga. Lo ubhekele zokukhangisa ngaphansi kwe-KZN Film Commission uMunco Losi uthi bakhathazekile ngesibalo sabantu besifazana abakulomkhakha wezamafilimu njengoba isibalo sabo sisincane kakhulu. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba ngenkathi kuqhubeka umcimbi obizwa ka-Amajuba Film Festival uveze uthi kuningi abantu abangakwenza ukuthinta amabhizinisi kulomkhakha wezamafilimu. Ibiphume ngobuningi bayo intsha yasemajuba namaphethele esemkhakheni wamafilimu kanjalo naleyo efisa uba ingxenye yamafilimu kusasa. Lapha bekuqhubeka umcimbi Amajuba Film Festival nobuhlelwe ngenhloso ukuthuthukisa laba abasathuthuka kulomkhakha. Lo mcimbi ubuhanjelwa abantu abahlukene abasuka kumkhakha wezamafilimu okuhlanganisa neKZN Film Commission neveza ukuthi imbokodo ekulomkhakha ubuthathwa njengamadoda phambilini isayingcosana. Le program le ehlangene ne-AFF iprogram esibiza ngokuthi audience development ebhekene nokuthi sizamela ukuthi abantu bakwaZulu Natal bajwayezeke bathande bakuthakaselele ukubuka amafilimu kakhulukazi amafilimu enziwa la ekhaya ngoba siyazi ukuthi mawubuza umuntu noma imuphi ukuthi uyayibuka yini ifilimu noma imovie uthola ukuthi abantu babuka ama-movies akude obanibani Hollywood and so on siphusha indaba ethi local is lekker. Lo mcimbi wamajuba Film Festival bokuhloswe ngawo ukuthi usize laba bakulomkhakha wamafilimu ukuthi baveze umsebenzi wabo wezamafilimu baphinde bakwazi nokuthi umsebenzi wabo ubonwe umphakathi. Lo mcimbi ubusingatho okokuqala kulonyaka ubanjelwe eNewcastle kanjalo naseDunhauser kanti izikhulu ezivela kuna kumasipala zizokalisa okukhulu ukuthakasela lo mcimbi. So kule sikhathi lesithe asizenzele yethu because imajuba inkulu so sithe let us create a platform yethu la sizokwazi thina ukuthi si create a platform abantu bakwazi ukuza babuka amafilimu yethu because asikho isidingo sokuthi senze amafilimu kodwa bengekho abantu abazokwazi ukwa-appreciate bawa-enjoye futhi la amafilimu esiwenzayo. Omunye wabadidiyeli bamafilimu nosezakhele igama kulomkhakha wezamafilimu uThulani Mbatha kwelangelihle film production okuyiyona ekhiqiza ifilimu ebizwa ngokuthi iqhawe lokuthula uvethu ukuthi kubalekile ukulandela amaphupho akho ngaso sonke isikhathi ukuze uphumelele. Kubalekile ukuthi umuntu uma esemusha alandele imizwa yakhe alandele into ayithandayo investe kuyona azinikele emsebenzini awuthandayo so kumayelana nje nothando. Indawo yasemajuba isikhiqiza amafilimu amaningi kanjalo nabalingisi nosekuthakaselwe kakhulu umphakathi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo eDunhauser. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 14.88 rand kuyidola laseMelika bengu 20.33 rand maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngo 70.43 rand kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,758.34 ounce kuthi intengo koyilo ngahluziwe ibe ngo $78.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Omunye abaqeqeshi be-Orlando Pirates uFatlu Davids uthi akekho umqeqeshi omkhulu kunomunye phakathi kwakhe noMandla Ncikazi futhi wonke umsebenzi bawenza ngokubambisana. UDavids oqhakambisa ukuthi iziqembu iqembu lakhe lidliwe ke-Mamelodi Sundowns ngamagoli 2-0 kepha lidlale kahle. Uthi bobabili benoNcikazi bayiqonda-ke indlela yokusebenza umuntu ngamunye nokwenza kungabe khona ukushayisana phakathi kwabo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kanti abejama ngomkhonto ophezulu komzimvubo amamponda isabo kuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo khumu